mhla ngikholwa ukuthi into ekuthiwa umuthi ikhona iyasebenza. I don't know the science behind it, and I want to know the science behind ukuthakatha nomuthi. Kodwa nasi story. So dala ngangisayingane, I think ngangila ko 6 or something. Ngangisayingane ekhaya kwakunomsebenzi. Akungena umsebenzi futhi kwakune ngqoba masonto kamalume wami omncane. Makune ngqoba masonto kamalume omncane yafika umakoti wami omncane lethi izinto kube mnandi impela. Hayi yasinwa kunje. Ukhona cousin wami ontombazana oyahlala ekhaya kaNongoma. Mina ngangivashile because ngangihlala esikhaweni makuvula ikole mase ngiya kaNongoma gogo mangabe kuvalwe ikole. Okay, sharp. Kube mnandi kuze kuhleke intambama ke. Okay, kuthe masaqala ukukhwalala nje kwafika ingane ifika iphethe incwadi. Incwadi encane ithi kuthiwa ngizonikeza uSibanibanyana. Cousin wami ngeke ngisho ngegama. Kuthiwa ngizoyinikeza uSibanibanyana. Angazi phuma kubanibani umfana angazi wayefunda naye high school umfana thizeni. Okay, sure. Ayithatha lokhuza ayiphathi leyo ncwadi leyo. Okay, ngiyabona umuntu ushintshwe la emuthi nje. Yabo vele kushintshe nje kube imuthi ishintshe nje completely. Okay, sihambe ke siyolala ke kwamalume wami omunye because emakhaya uyabona kanjani angazi ukuthi ngizochaza kanjani, but umuzi omkhulu la, umuzi kagogo nomkhulu, but lapha phezulu umuzi kamalume thizeni, lapha phezulu lapha ezantsi umuzi kamalume. Yabo it's like isigodi sonke nje esakini. Okay, sihambe solala kamalume ophakathi. Okay, masifika lapha afike ayivule le ncwadi guys, ayivule le ncwadi ayifunde. Avela ashintsha umuntu after ukufunda incwadi. Uyahefuzela manje, uyashiselwa manje, sekakhumulile sekahamba nqunu. Same time sekakhumulile sekahamba nqunu. The next thing uyabhonga umuntu. Okay, abhonga umuntu. Athe suka ahlabe ngejubane ayophuma ngegate. Ahlabe ngejubane wasiza ukuthi ekhaya kunabafana abaningi bamjaha bambamba. Babuya beza naye endlini. Nange ngempela nakhona usepresswe down endlini ubhizi umemeza izinto engingazazi. Angaze ngimuze umuntu ebhonga ememeza kabuhlungu kanje in my life. And I'll never forget that day. Cabanga, I was like 6 years old. Cabanga, leyo nto le ngikhumbula ngathi yenzeka izolo namanje. Okay. Abhonga ayike angazi bemenzeni. Awazi wagcina seleleke. Only to find out ukuthi le ncwadi le ibiphuma kumfana omshela esikoleni ngathi yena bengamfuni lo mfana loyo. So lo mfana lona ubhalele incwadi le wafaka umuthi kuthiwa izizwe phakathi. Kuthiwa lo muthi umuthi wezizwe. Wafaka lo muthi lona phakathi, so ngoba ubegijima nje ubegijima eyakuye. Guys, ngitsheleni incwadi ugcobe umuthi encwadini. Le ncwadi lena wathi mayefunda yamenza ukuthi ingqondo kanjani. Mina guys ubuthakathi bukhona, and futhi be careful guys ngoba umuthi ukhona and uyasebenza. Laba abawusebenzisayo laba abathakathayo bayawusebenzisa kakhulu futhi angazi ukuthi ngiwavikela ngendlela oyivikela ngayo, but ungasho ukuthi umuthi awukho. Umuthi ukhona, ngawubona umuthi ukhona, abathakathi bakhona.